ukusuka ku1 kuya ku10 ekuthembekeni onakho nasekuphilisaneni kahle nabantu ungazipha abantu ukusuka ku1 kuya ku10? South Africa sanibonani, igama lami nguThabiso kaCela uqumba amaqumba la laqumba iselesele lentaba umbhinyilika intaba ethe bevimba ngapha aphuma ngapha abantu bevimba ngapha aphuma ngapha ubingelelo mavinjwa nge1000 bingelelo mavinjwa nge10 bingelelo mavinjwa ngenkulungwane nginibingelela bokhoma namanje ngaphansi kwechannel uhlanga media kanti igama le show why mina ebantwini bebonke kungani ukhetha ukuthi ke lobuhlungu ubuzwise mina nangu October sobekile i-date nizoloku niyibona nje emaposteni ukuthi yinini i-date la khona sizobe ke sinohlanga media get together it's an international ngoba sikhuluma ngeSouth Africa yonkana uma ngabe umlandeli nje ohlanga media usondele ngaseThekwini la sobe sihlangene ngakhona sizobhuka singcebeleke eThekwini siyohlangana sihlale sidle sixoxele ngama episode ohlanga media njengoba sihlele senze eGoli sike safika eThekwini sike safika sekuyisikhathi nawe wena waseMpumalanga ukuthi usondele ngaseThekwini uzohlanganyela kanye nathi sibe mnandi sibe nje yaya sophinda futhi naleyo siyishuthe esizoyiveza ukuthi hey makuthiwa sihlangene sihlanga media ave kuba mnandi njengenjwayelo namhlanje sinolinye uTalatiya namhlanje sinolunye uTavatava okwakho ukuthi uhlale phansi usondeze zonke izinto ongasuzidinge bese uyabukela ukuthi izophetha ngokuthi kwenzekeni le ndaba ngoba indaba umakhelwane ihleze yinkinga ngaso sonke isikhathi sambe siyobona ukuthi ke ngabe khamba kanjani. Asiphinde sikubingelele imbukeli lapho ngasekhaya igama le show iWhy Mina igama le TV uhlanga media namhlanje ke sinomunye udadewethu lapha esizokhuluma naye sifisa ukumazi nje kabanzi. Dadewethu siyakubingelela sakwamkela. Yebo bhuti ninjani? Siyaphila siswami. Igama bani? uNosipho wakaZondi. Oh uMazondi. Yebo. Okay. Siyajabula dadewethu ukwazi. Sibhaleliwe sakufuna sakuthola. Siyabonga inhlonipho yakho nje ukuthi ukwazi ukuthi uzofinyelela la namhlanje njoba sinawe. Ngaphandle kokwazi mhlawumbe ukuthi ubhalelwe ubani nokuthi istory simayelana nani ukuzikhathaza nje ngawo uqobo ngoba uma ngabe into ithinta wena isuka ifuna ukuthi uyiphakamele siyabonga ukuthi uyisukumelile sifisa ukwazi kabanzi ngawe sisi nje usithatha usibeke ngawe but sobuza izinto esifisa ukuzazi you understand? Yebo ngi understand. Sifisa ukuthola ukuthi ukhule ekhaya kanjani mhlawumbe masiza ngasekubeni strict ukuthi mhlambe ngane yami ukuthi akwenziwa uma ngabe uzithola ukwenza mhlambe kukhona ozohlangabezana nako engaba ukushawa engaba mhlambe ukudiscipline ngomlomo you understand kodwa ikhaya mhlambe elinama rules akhona ukhule ekhaya kanjani? Oh mina nje inkosi yami ke ayikhule ekhaya elinomthetho oqinile like ngikhuliswe inkanyamba yashisa isibhaqa wami umama nje akabhedelwa nkosi yami udoti ke nje into angayithathi like serious njengokuthi nje mhlawumbe mangathiwa nje hayi njengoba mina ngiyintombazane nje mhlawumbe mangathiwa ngiwisisitsha la kuzobe ukuthi ucabangani ucabanga abafana yabo lezo zinto lezo ke nje hayi umuntu ongawuthatha udoti like serious. Yazi mina ngikhulele salukwazini esasenza njani esasithi mangabe kwenzekile mhlambe wawisa into ezisitsha ngicabanga lento isho ukuthi makwenzekile wawisa into ezisitsha ngisho ngathiwa akekho la endlini mhlambe usemnyango uzozwa ngento ethi zibulale zonke ziqede. Hawu umuntu onjalo waye umuntu onjalo ugogo wami owevelenze njalo ma kwenzeka phahla thiwa hawu ziqede zonke uthi ucosha phansi uyafa insini nakangakuthola ukuthi uyahleka inkinga yona uzokubulala ngoswazi kodwa futhi uyena okuhlekisayo usho ukuthini mabe ngibulala isithi mangiziqede futhi mangikhiphe zonke ezingekhabetheni ngishaya phansi hayi mina bengizala inkanyamba safa nje vele uyazi ukuthi uzothola induku ke vele makwenzekile kwenza into errong hayibo isibhaqo nje akucatshangwa kabili lapha uthe ekhuluma nje isinqa suke sesivele sesibanda wazi nje ngizosha kodwa futhi uma ngabe nisuke nihleli nje kumnandi ekhaya mhlambe kuyadliwa kuyihlalele kuyixoxela futhi kumnandi kubona lawo manqoko kube mnandi nje ukhohle lokuthi mhlawumbe nje usihlangana ukhohle na ukuthi sengiyengashaya mhlawumbe izolo yebo nje uright othe kwenzekabe mhlawumbe kushayile kodwa futhi same time uyakhona ukuxola ukuqhubeka nempilo ukhumbula ukuthi phela naye wenzisa ukuba umzala ngithi kodwa meke kushanga leso sikhathi ayibo yeyisuke kunzima kusuke kunzima so ungamfisi ngisho eduze kwakho ucabanga ukuthi yibo wazi wangishaya umuntu ezwana yabo nje noma uhleli ukude vele bona ukuthi hey ngibhubhisile kodwa enhlizweni yakho ikhona lento yokuthi
ekugcineni kosuku lo mama uyangithanda hayi lutho soyangekho lokho kodwa sengizola ukuthi mase kudlulile lesona bese sidlulile kayi cha Nkosi yami ngibona ukuthi yazi uyangithanda mhlawumbe ngoba nami ngonile phela njengomntwana bese ngiyabona ukuthi hayi Nkosi yami be right yena mengishaya ukuze ngizofunda emaphuthini ami mhlawumbe angishayanga mawubuka ake kuthiwe mhlawumbe nawe uba space sokuthi mhlawumbe uba umzali mawubuka indlela uma wakho noma abazali bakho abakukhulise ngayo enye ye method mhlawumbe nawe ongayisebenzisa ekade beyisebenzisa kwena einganeni zakho ya ngayisebenzisa ukuthi ngoba phela ngekhathi senziwa kimi bengafuni engathi ngenziwa kimi kodwa ngingayisebenzisa because ikhulisa ingane njengomuntu njengengane yazi ukuthi ukwenza kakhulu uqondile yebo okay so noma ngathi ukuphi la ukhona zikhona mhlambe izinkulumo mhlambe noma izinto mhlambe umama bekazisho noma ubaba bekazisho mhlambe ekhaya wena useyintabeni othi mawucabanga ukuyenza into kube khona into ethi hey uma wake wathi aziba khona ziba khona okusho ngamanye amazwi izinkulumo zabo zihamba ibanga elingangokuthi noma sowukuphi ziyayehlala zibuya yebo bhuti ngicabanga ukuthi ukhuliseke ngendlela eright but ngifuna ukuthola ngoba sikhula esikhathini la khona sekhona nezidakamizwa sekhona zonke lezi zinto ezingekho right ake ngithi mhlambe naku kuyenzeka mhlambe wakhelene nengane thizeni ewumakhelwane wakho bese lengane ize emzini wakhe izontshontsha bese mayintshontsha ithatha izinto zakhe idayise ngiyazi ukuthi ungaphatheka kabi but esiphi isinqumo ongasithatha isinqumo engasithatha mhlawumbe ngabe ukuthi nje kungaba ukuthi ngitshela abazali bayo akusiliphutha labazali bayo ukuthi yona ifikile ekhaya yazi ukuba into zami but ngakhuluma nabazali bayo ukuze benze njani beyidiscipline obeneza ama advice noma beyibonise njengengane encane edinga ukuboniswa because phela naye umuntu uyalenza iphutha njengomuntu njengoba ke emncane udinga iluleko zabazali abazomtshela ukuthi le ndlela osuqalile ihamba ayikho right mhlawumbe iphinde ibuye futhi khona seyitsheliwe iphinde ibuye esibi isinqumo ongasithatha amesiphinde ibuye okwesibili lapho kuzobe sekungaphandle kwenhliziyo angazi ukuthi sengenze njani kodwa nje mekuthi ngiqale ngakhuluma nabazali mhlawumbe sengaba ukuthi nami sengiyayithathela phela inqumo njengenhliziyo yami njengokuhluthuka kwayo so uyivaluisha kangakanani lento yokuzwana noma ningasebona bangane but lento nje yobudlelwane ake ngithi unobudlelwane nomuntu niyezwana naye nezinto enizixoxayo ofuthi awuzixoxi nabanye abantu kodwa nje yena uyakwazi ukuthi umvulele isifuba uyakwazi ukuthi umvezele iside lakho lonke ofuthi abanye abantu akwazi uzubavezele lona but niyezwana kahle kodwa akuyena umuntu engathi makuthiwa abala abangani bakho nanimbali yebo umngane bomuntu kanjalo noma leyo relationship uyivaluisha kangakanani khona umuntu mhlawumbe ongaba okube naye nalo relationship naye asibona abangani but lo muntu ngimthatha serious siyaphila naye yes zikhona izinto engizixoxayo naye engikaze ngizixoxe nabanye abantu baba khona lobo mngane uvaluisha kangakanani like uyafuna ukugcina buhleze bukhona noma akubona umngane onesikhathi nabo ngoba abantu nje ophilayo nabo ngaleso sikhathi mawubabona noma uyavaluisha umngane ba sometimes lobo ke because empilweni uba nabangani bakho bazi ukuthi yonke into yami ngitshela umngane wami but kuba khona basemaceleni owazi ukuthi lo ngizoxoxa naye ukuthi lo ngixoxa naye ukuthi so laba basemaceleni ngingasho ukuthi umngane ba sometimes akusibo ba every time akubona umngane ovaluisha kangako ne akusibo okay so i-relationship onawo nomzali wakho uyakhona kodwa mangithi ngiyezwa uma ukuthanda ukuba ihlamlilo somoya ngizama ukuthola ukuthi uma sowufika esigabeni sokuqoma into exoxekayo naye isigaba sani sokuqoma mhlawumbe ukuthi mebuza mntanami khona la sowubone khona akabhedi nje ezibuze akayikhulumi akafiki la sidalo nje sidalo ezibhedi ngapho ke ubudlelwano nabo bakhona abantu abayibodade wena mhlawumbe ekhaya bakhona osisibama abadala abancane bahlala lapha abadala bahlala omdala esempangeni omunye uSolonde okay no so banabo abangane bona abangane abaphila nabo like ama best friends wabo yes akhona ne okay bakhona kube nobudlelwane nabo abangani babo ugcine nakwena sekuyibangani ebanganeni bosisi bami engiba abangani babo yes abangani bosisi bakahle ubaze ngokuthi bayibangane nosisi babo but nawe sekugcina sengazi ukuthi hayi nakwena abangane mase ngoba uyakhuluma nabo sama
Akusibo abantu engathi ngikhuluma nabo kuze osisi abadala nabo ngibathatha njengosisi bami njengoba babangani bosisi bami. Uma ngase kwenzeke mhlambe umakhelwane wakho isoka lakhe likushela ungamtshela nomakhelwane wakho uthi sengishelwe isoka lakho la. Ya ngamtshena. Hayi ngeke ngimtshene but ngizokhuluma noGuy ngimtshela ukuthi lento akayenza wrong because umakhelwane wami intombi yakhe ngiyazi ukuthi ujola nomakhelwane wami. Uma ukuthi uyaqhubeka ke yena lobe busy ke eqhubeka esheleshele no sekuyaphoqa ukuthi ngitshela umakhelwane ngithi awuzama ukuqoqa isoka lakho. Le mbuzo dadewethu suke siyibuzela ukuthi suke sifuna ukuthola kabanzi ukuthi umuntu onjani nenhliziyo yakho nje izinto zithatha kanjani you understand because sisuke sifuna ukungena ingqikithini yendaba but sisafuna uqala sithole wena umqondo wakho ukuthi umuntu ocabanga afike phi lento ekuthiwa uyenzile ikufanele noma ikufanele yini but ke ngifuna ukuthola ukuthi kusukela kwani kuya ku10 endleleni nje uthembeke ngayo nasendleleni ophila kahle ngayo nabantu nophilisana kahle ngayo nabantu ungazipha abani kusukela kwani kuya ku10 indlela engithembeke ngayo nendlela engiphilisana ngayo ophilisana kahle nje ngayo nabantu lezo zinto zothi kumele ngifake ku10 yes ukuthi ungazipha abakusukela kwani kuya ku10 ngazipha 8 mhlawumbe ekuthembekeni ingaba kancane bese endleleni yokuphilisana nabantu hayi Nkosi yami 100% sure. Okay. No ngezwakala. Kunomuntu ke dadewethu la okuyena okwenze wabala ngoba usichazele ngawe but ke nathi sizamile ngendlela yokuthi sikubuza ukuthi yabo sizame ukuhlanganisa imibuzo yakhe nemibuzo esiyibuza wena. Ngase kwesikhathi sokuthi umbone ukuthi ubani then bese sikwazi ukuthi siqhubeke siphambili. Ake sibuke lapha kulesa screen. Sanibonani babukeli emakhaya. Igama nguSnow wakaDubi Sibongo. Ngibhalele uhlanga media ngoba nginenkinga yengane omakhelwane wami. Ingane yomakhelwane wami ngayinikeza imali ngoApril. Ngithi ayingiodele enye into engangiyicelile kuyona ukuthi ngiodele ngoba indoda yayisebenza eSouth Korea yona ithola chip. Manje into esiyenzekile ingane le ayisangibuyiseli lento engangiodile and nemali yami angiyitholi. Njengoba ngibhalele le show ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani because khona into engasayi understand akukho engikutholayo. Manje sifama uyamazi usisi lo? Yebo ngiyamazi bhuta. Umazi kanjani? Usisi nje umakhelwane angasekhaya. Oh. Like usisi omdala nginami. Oh, okay. Ngeke ngiyosisi bami abadala so ngithatha nje usisi wami omdala. Nina relationship nje ukuthi nje mhlambe nibantu abaxoxayo nibantu abanjani? Yebo ngathi khona because umuntu osondelene nosisi bami kakhulu so the time efika ekhaya kuba khona lokho okuncane okwenzeka bexoxa lapho kuba ukuthi nami ngiyaxoxa nabo ngaleso sikhathi. Wena uyenzela into athi wayenza njengoba ethi walokhuza nje wakuphathisa ifoni kwenzakalani? Uthi wangiphathisa ifoni. Usisi kahle mina angizongicela ukuchazela bhutami. Okay. Mina nginomngane so umngane nami ake ngithi nje nginomngane kahle kahle ngichazile kahle nginomngane umngane nami usebenza kuphi usebenza le ngase China so umngane nami mebuya unokungitshela ukuthi ena izinto ngale China zinjani zicheap yabo hayi ngibe nokuthi ayi ngoba vele izinto zala vele ziyabiza le time mebuya kube ukuthi usiphathele izinto eziright yabo hayi ngimtshele ngimxoxela usisi wami ikhona into mhlawumbe aseke wakuphathela yona umngane wakho? Yebo ikhona. Yini? Wangithengele iPhone. Ngine iPhone nje ngayiphathela umngane nami khathi efikile wangibuyela naye iPhone. Okay. Yena kusisi wakamakhelwane ke ukuthi ke ena uthi ucela ukuthi ngoba umngane nami ukwazi ukuthi ngiphathele iPhone naye ucela ukuthi ngimcelele umngane nami amthengele iPhone kodwa ngemali yakhe wanginikeza imali wathi anginike umngane nami iPhone. Umngane wakho wena wayekuthengelile yena yebo isipho like ukuphuma uthandweni lakhe ukuthi uyangithengela. Lesi sifazana umuntu wesifazana. Umuntu wesifazana? Yebo. Oh, okay. Then wamtshela ukuthi akuthengele ne? Yebo ngamcela ukuthi angithengele because wayethi cheap uveleke. Okay. Mase kunikeza wakunikeza imali lo umakhelwane? Yebo wanginikeza imali. Imalini? Kwabo 25k. 25k wasudlulisela kumngane wakho? Awudlulisela kuChomi. Kwase kokuthi ke uChomi ebuya uthi ena uzolonje uzomphathela ngoba lezi indaba yokushipha kanje wathi ibone ngathi izokhosta kanti imali yakhe yincane. Yebo. Okay. Ngamanye amazwi uzobuya nawe masebuya yena? Yebo mesebuya uzobuya. Akaze ngabuya yena? Hayi umuntu ongabuya buyi because kukude la ahlele khona. So sekuhambise kuphela isikhathi singakanani manje? Almost a year. Ifoni yakhe enginikezile imali ifoni engakafiki?
or enginikezile imali mhlawumbe kusaya a few months inyanga encanyana bengisho ukuthi umngane nami mhlawumbe kubuyele ukupheleni enyakeni engabuyanga engabuye yebo okay futhi kuseyizinyanga kodwa waphathiswa indaba yefoni cha kusaze inyangana ezincane okay alright so akho into wrong la yonke into ihamba kahle waphathisa konke right hayi yonke into ichapha okay awukho la nginophixixi khona uke wakhuluma naye usisi uthini ithini inkulumeni manikhuluma nobabili noma ngimtshene ukuthi ena umnganami akakabuyi yena kube ukuthi understand phela ngoba imali usebona ukuthi ena mhlawumbe ngidlile kanje kanti cha imali akayidlanga kungukuthi ngoba ochoma akakabuyi okay yebo ekuthembekeni kwakho kusukela ku1 kuya ku10 ungazipha ba ekuthembekeni ngazipha 8 ngazipha nakhona, 8 yebo. okay why 8 ukuthi kuya ngezimo phela ngithembeka kuzona yebo okay lothu ushiya nje ngoba phela ngenzeka na wenza amaphutha yebo njengomuntu udadewethu ukhona sisi ukhona yes uphi ukhona around singamcela singatshela nangoqhawe mbizi mhlawumbe angene sikwazi ukuthi sikhulume naye angene ikhulume nami yes hayibo angangena awunankinga anginankinga cha ucela usibizele mfethu dadewethu uyaphila Ngiyaphila njani? siyaphila sisi ngicela ungibeke esithombeni sisi kwenzakalani kahle kahle simvezelile ivideo sisi wasichazela udaba lakhe akasichazelele lona mayelana nomngani wakhe osebenza phesheya oyintombazane of which wena boshitshile ngeboyfriend so ngifisa nje usichazele istory from the beginning ukuthi kwenzekeni njengoba namhlanje sila Okay, shuthi istory siqale kanje. UNosipho uyingane yakubo kamngani wami. Umngani wami usisi wakhe kuyena, usekhulile ungangathi. UNosipho mncane ke kunathi. So benginakho ukufika khona mangize kumngani wami. Sihlale egcine sesibona nabo Nosipho sixoxela njengezingane beyikhula emva kwethu. Emveni kwaloko ke wahamba ke kusisi wakhe lo engangizwana naye mina. Wahamba ke seyohlala empangeni ngasala noNosipho ke la esikhona manje. Shuthi ngokuthi ke bese ngijwayele uNosipho ngoba phela bengithi njalo uma bengifikile angibone noma sixoxa mhlambe sigcine sesixoxa sonke. Hayi ke bese sinakho ukuthi sibe nazo nje into esixoxayo ke noNosipho wayele umngane wami engasekho. yes Hayi ke ngelinye ilanga ngimbone sephethe iPhone. Ngithi hayi bontombi, iPhone manje uyithathaphi? Abese yangitshela, uyangixaka mesethi umngane wakhe intombazane. Mase yangitshela ukuthi indoda yakhe, iboyfriend yakhe isebenza eChina. Athi uyithengelwe iboyfriend yakhe. Ngithi awe mayaza yinhle nami ngiyayithanda ngelilanga ngithi ungiphathele. ngithi ngiyithengelo uboyfriend wami ngitshela wena lokho Washo njalo. awube serious Ngiserious. ulanda amakhamera uzoqamba amanga la ulanda amakhamera walandela ukuthi uzoqamba amanga Imaphi manje engiwaqambayo? njengamanje uqamba amanga uthi boyfriend angitshonga ukuthi uboyfriend ngathi uchomami Uchomo ukuthi wena wabani? uzwanga ke Uchomo wani? ngesisi akusinkinga Sonochomba abafana manje. nochomba amantombazana Wena wathi iboyfriend yakho. hayi wena uthengele wayiswela phone. ngoronke Kulungileke noma ngabe kuyona ke iboyfriend yakho yena lo chomo wakho kodwa mina ngazi ukuthi iboyfriend yakho. iboyfriend yani yona leyo le phone siswami yathe ngoba ulethe ifoni yakho wayithenga loba uchomo yo ayingeke siswami ngathi unamanga wena mina futhi angithi usiswazi ukuthi wena wawuthengelwe indoda yakho ukuthi angasuka la uzoqamba amanga ayibona kuphela kwazi ukuthi alanda amakhamera azoqamba amanga athi ngayithengelwa iboyfriend alright kulungile ngicela uqhubeke siswami ukuthi ke kwenzakalani Wawusholani pho ukuthi uthengelwe indoda uma ukuthi awuzange uyithengelwe indoda uyithengelwe uchomo. Sasingephi isidingo sokuthi ungifihlele ke mina. Sasikuphi isidingo sokuthi ungifihlele. hayibo wayi kuzomela ngichaze phambi kwamakhamera kanti Kulungileke ke it's fine sidluleke lapho kwi-boyfriend nochomo loyo. Hayi ke mase ngiyamtshela ke kugela ukuthi yazi nami ngiyayithanda iPhone. Nje ngoba bekumakhelwane wami sixoxela nje ngaso sonke isikhathi sihlezi sindawonye noma nothi ukuthi sihlezi sindawonye kodwa nje bese sinakho ukuthi sibe closed. Amase yasho ukuthi hayi ngale uthi uboyfriend angazi manje sengizothi ubani ngoba mina ngazi ukuthi uboyfriend athi ngale uthi uboyfriend a cheap ama iPhone naye nje umthengele ngoba a cheap ngale kanti ngala ayabiza. Shithi ngaleso sikhathi kade sikhuluma naye nje ngaleso sikhathi ngangisebenza sengikhulumile naye ngarechange emsebenzini
kwakhona imali zami iphumayo thema iphuma le imali ngacabanga ukuthi hayibo ngangakhuluma nalengane ngifuna iPhone usengiyingane namhlanje hayibo sengiyingane Siyalingana asilingani kodwa wayuza uthi lengane mana phela sisami it's not like ngi-stranger uyangazi ukuthi ngoba igama lami songicela umbize igama lami hayi wena uSipho mana phela sisiwami angithi wena ade sikhuluma manje sithi usisi ungangosi sibakha abadala ungangabo yebo Yes, phela lokho akusho ukuthi angibize ngengane angibiza igama lami so mdala kakhulu kuyena for ukuthi angabiza kanjalo kakhulu kodwa angibize igama lami ulengane kanti urong urong okay noSipho siyaxolisa siso omdala kunosisi futhi mhlawumbe niyalingana alright it's okay ngicela siqhubeke siswami hayi usuyangixaka ke mina noSipho mangabe ungeseyona ingane nginangazi ukuthi uyingane kungcono kube kwasekuqaleni ungibize ngoNosipho njengoba ungibiza ngoNosipho hayi ukuthi lengane ibi into wrong lapho mangabe ngithi lengane hayi kulungile sisami kusho wrong ukuthi ngibize ngalengane ake sithathe kanjalo sithi wrong yeah but vele kahle ungambiza umuntu ngegama lakhe akukho mnandi because sizama lento yokuhloniphana umdala ahloniphe omncane akahloniphe omdala but okay ungaqhubeka nje usichazele sikwenzekeni okay ke hayi ke ngibe singiyacabanga ukuthi okay ngangakhuluma noSipho ngendaba ye-iPhone sengiretrenchiwe emsebenzini ngathola imali zami hayi ngibuyele ngiyena noSipho yaziwa ke wakhuluma ngendaba yokuthi i-boyfriend yakhe iyawathola amafoni achip ngale awungizame phela athi hawu ubala lolo nje ungayithola nje ingapheli ngishinyanga ngiyamtshela ukuthi ngithi mina hayi akakhulume naye ke ambuza ukuthi le ngangiyifuna mina izobe imalini abuyele futhi mina noSipho fast angitshela ukuthi uthi u25k ngoba nami vele ngangiright ngaleso sikhathi keep 25k ngiunika noSipho ngimtshela ukuthi fethu ngihlanganisela ke lo line we-iPhone ngoba phela nami ngiyayifuna le iPhone and manje ngangayithenga manje ngeke ngisaphinde ngithenge njengoba sengasasebenzi nokusebenza hayi awuthatha uNosipho ke mase yangitshela ukuthi usewufakile ke ufakele umuntu wakhe lo ngale iphone ngizoyithola uzoyiposa ngoba yena vela kabuya umuntu wakhe athi uzoyiposa ke kumuntu wakhe nangempela ngilindi kwaku-April kubo May ngimbuza uNosipho akakayiposini athi hayi akakayiposti ngoba nami vele nganginemali nginganaki into eziningi yabo ngivele nefoni nginayo ukuthi sengifuna iPhone kubo May kubo June phinde ngoJuly ngiphinde ngimbuza noSipho hayibo kanti kwenzakalani manje ngefoni athi noSipho uthe ngiyaza kwazi ukuyiposa ifoni ngoba manje indleko ziba ningi kakhulu mangabe iposile uzofika nayo masefika ngimbuza ukuthi uzofika nini athi hayi anginalo ulwazi lokuthi uzofika nini kodwa uthe uzofika nayo mesefika hayi sambe futhi isikhathi ngithi ngiyezwa sekade efikile usibanibani ngiyamazi vele lo mfana ngiyamazi kodwa ukuthi angimazi ukuthi wakephi kodwa ngimbona nami kodwa ngaleso sikhathi ngimbonanga ngizwe ngamahemhemi kade kukhona usibanibani yabo lo muntu lo uthi mekade ehambile mesefika endaweni kubonakala ukuthi khona ngithi kade ekhona bathe kade ekhona ngizwa ngabantu bambona mesuke ezobheka ezobheka bani ezobheka wena kanti welokhuzana wena uSipho asingaloko phela sidlala umdlalo sisiwami yabo wena ngiunderstand ukuthi siphambi kwamakhamera ethiwa unqena ukuvuma indaba ye-boyfriend yabo asikho isidingo sokuthatha uboyfriend yabo ngoba mina mase ngishilo ngathi uchomi bekumele yena aqhubeka ngathi uchomi kodwa phela phambi kwamakhamera wayathi uboyfriend at the end of the day boyfriend mos why phela ushuthi uyasi-actisa wena kumele sisho into engeyona yabo ufana nomuntu ukuthi kuliwa wena kuyaliwa la kodwa wena uthi hayi ungalixoshi itshe uboyfriend veleke yes uboyfriend vele uyi okay wafika uboyfriend wafika ke uboyfriend hayi uthe sehambile ke ngiphinde ngimbuze noSipho how noSipho ifoni yami ithini kanti into athi noSipho hayi akakafiki usibanibani akakaza abuye ngithi mina hayibo kanjani manje gele ngoba kuthiwa kade ekhona aphika uNosipho ukuthi kade ekhona umfana ngimbuze futhi ukuthi hayibo kanti kanjani ngize ngicela inamba ngithi futhi uyazini ngoba manje ngathi uyahluleka ukuthi ukhulume noSibanibani ukuthi anginikeze ifoni yami nginika inamba yakhe anginqaba uNosipho athi nje ngiyaza kwazi ukuthi anginikeze inamba yendoda yakhe ngithi hawu ngingenza indoda yakho ngoba phela ningane nina indaba ungamnikeza ngenamba ye-boyfriend yakho just ukuthi azicheckele yena ngimnike inamba kababa mina
Why to baba sis? Angiyathanda. Isoka lami musa. Okay. It's my boyfriend. Wow. Yes. Wow. Khona manje kade Bekajikile. exactly khona sengijikile. khona manje kade Why bekuzomela ngi-admit ukuthi u-boyfriend ngalesa sikhathi? Angithi njengamanje sengi-admitile ngithi u-boyfriend. Yini-ke manje seyinkinga bengithi isoka lami? Because ngoba yilo vele. Okay. Yes. Ngangathandi unginika inamba yesoka lami. Why? Because abantu abathembakele. Ngeke ngize ngimthembe umfana. Ngisho ngabe ngiyamthanda but ngeke ngize ngikwazi ukumnika inamba yentombazane engisondelele nayo. So nje angithandi. Ngobani? Ngoba mhlawumbe wayezomshela. Angazi but angithandi. Okay. Yeah, sisingaqhubeka. Futhi naleyo ukuthi ubebuyile ngiqala ngawe. Why kuzomela kuze kwazi wena ukuthi ubuyile mina ngingazwanga? Angikaze ngizwe ukuthi ubuyile mina. Angithi lo mfana akahlala akayena wangakini. Mangabe efikile abantu besho ukuthi bambonile betshela usisi yini wrong lapho. Yini beze betshele yena bengatsheli mina men boyfriend kungowami. Wena wakwazi umbona? Angaze ngimbone. Hayi noSipho kwathi unesikhathi sokudlala sesami. Yabona unesikhathi sokudlala ngoba lokhu uphika izinto ezisobala lento esikhuluma isobala but wena lokhu ufuna ukuthi lokhu kushona le nale nale. La sokhuluma into enkulu kabade kusho wena 25,000 wonke esikhuluma ngayo. You understand? Ngathi usho nemali. Inkulu incane kakhulu. Wangitshenga uzuka mina. Uzuku 25,000. Imali indonto le. Hayi ke siswami u-right wena ayibuka u-right? Ngiright. Hayi no mana ukho right. Sikhuluma ngo 25,000 umuntu la. Hayi ngekho right shame. Hayibo imake mana wesiswami. Sewungaze nje uzongehlisa isithunzi uzongibizela amakhamera ungibizela uzuka. 25k hayibo ngathi usho nami imali. Eyami lo mali inkulu kabi kimi. Usuka kuwena kimi inkulu. Mkhulu 25,000. Hayi musukuzehlisa isithunzi wena. Imali encane uzuka. Shele indonto wena uSipho ngicela ungasiphulokuza ungasikhiphi emoyeni yabo lenkulumo lezinkulumo ozikhuluma zikhiphana emoyeni kahle kahle. Hayi vele uzuka lo. Uzuka 25,000 umuntu. Uzuka. Ubuyise phela uzuka sisi. Mnikeze uzuka. I'm not like ngudlile. Uphi pho? Hayibo wathi ufuna ini ngawo wena? Iphi phela ifoni yami ngifuna. Hayibo usebuyile yini umuntu wayithe uzayithenga? Usebuyile umuntu musungenza Waziwa uwe. Waziwa uwe. Kanti noSipho udeleliswa yini phela ngoba ayikho into edinga ukuthi udelelela la unikeziwe imali yomuntu la. And owakho ukuthi uzehlisa wena kuphela ukuthi hayi no sister imali izobuya kanje ukhulume kahle naye. Nothi ukuthi umphakamela uzomtshela ukuthi uzuka lo. No sister imali izobuya. Ungiphakamela ngemali yami. Unganisa mina? No mengisho. Ngithi wena ulingisa mina uyalingisa mina usho lento mina ngichaza ngendlela yami yokufana wena nikhuluma ngendlela yomntombazana ukuthi nibekela sisi imali izobuya aha lalela wena uSipho musukuyenza lento yenzayo musukuyenza le ntombazana ekaze zikudelele ngalutho le ekaze zikudelele ngalutho le ntombazana and wena solo kufikile la wena ucela ukudelela uzodelela la uzodelela la ngeke ngine attitude wena uqala imali yami mina ne attitude wena une attitude ungilandela amakhamera uzongitshela ngine attitude une attitude indaba ukhulume kanje ngemali yami ngicela imali yami wena ngicela imali yami amancane uqala ukwenza ukungena imali yami ngeke isizoqhamuka phela mali yakho ngicela ifoni ke phela okay wait kulungile dade wethu ngicela nje into esimple wena Sipho angithi uthi imali wamnikeza uboyfriend yebo ngamnikeza okay yabona ke ngicela ke manje ke siyikhathe lento you understand yes ngicela sizame indlela ukuthi simfonele ake sizame indlela ukuthi simfonele sibheke ukuthi mhlawumbe ayikho indlela engenzeka ngayo just ukuthi sikhulume naye sithole ubufakazi ukuze nodade wethu agezeke enhlizweni a relax yes you understand kancane kuzokwenzeka kodwa ngicela angazi ngoba ifona ngiphethe ngeke uthi inamba yeboyfriend yakho uyazi wena ifoni yakho njengoba ufika la ufike wakhuluma nefoni kodwa namhlanje sokuthi ifoni awunayo ufika wakhuluma nefoni wena ufika la singakabe nje emakhamera nathi ukhuluma nefoni kodwa futhi awusayiphethe manje lonto leyo mina nginika siphi isithombe ke manje ngingazi ukuthi kwenzakalani ukhona yini umuntu ongahamba khona umuntu ongahamba ngayiphethe ifoni nakho ke mina ngihambile ayikho lento eyishoyo noSipho siswami wena nje ngasiphilela kwelapho izwe nje wedwa uyabona nani kodwa kuyabonakala ngicela wena uSipho sinikeze inamba sibone ukuthi senza kanjani just ukuthi siqede ukukhuluma ngoba vele mina ngiyakuthemba siswami wamnikeza imali umfana just ke ukuthi ke usiswami natho ubufakazi hayi ngiyakufuna ngempela yebo ngoba vele kahle yiloko nje kuphela ukushodayo ukuthi usiswami athola ubufakazi kuphela yebo
akathola ubufakazi usisi sikwazi ukuthi sikhululeke. Wait. Okay, cela uyifake la mawuyazi inamba yakhe. Sibone ukuthi mhlawumbe akukho yini esingabuya nawo. Uzungisize bhuti ungibuzele ukuthi akaze abuye yini yena lowo muntu. Ngoba phela ngizwile ngithi ubuyile kodwa Nosipho uyaphika. Manje into eyinkinga inamba ekanje zifonele kuphela le number. Ngefone straight inamba zokuthi uyithole la kulokhuzana. Uzitholela kule nto ku WhatsApp. Samele ngiyicheck la ku WhatsApp ukuthi ngiyayithola yini. Ngoba ngaphandle kwa WhatsApp ngeke size simthole. Check la. Check la WhatsApp. Kuthi ubilile nawe. Ubile ngokwenza. Uyavubilile shini. Yazi lengangidelela straight. Uyangidelela phela wena. Yabo manje sungidelele kwangempela. Ayikho nje into engidelela la. Sikhona yini isidingo sokuthi ubuze uzilanda amakhamera. Awudelanga ngithatha imali yami. Namali lokho ubhizi uthi imali yakho imali into okhuluma ngayo la. Mina. Akusiyo imali into okhuluma ngayo. Hayi, hawu. Iyangithusa nje sisi ukuthi uthuzukwa lo. Uthuswa yini? Ngithuswa yilokho. Uthuswa yini? Bavela usuku. Imali kancane nje. Hawu. Bafo? Sure. Kunjani mfowethu? Ngiyaphila njani futhi? Siyaphila. Ngifona mfethu number yakho la inde le number lena inde kakhulu. Kuthiwa uphesheya welwandle. Ya, ngoba nje ngisebenza la eChina. Oh, okay. Ikhamba kanjani kodwa ku right? Hayi akufani sayincenga nje futhi noma kunzima phela yazi. Akufani naseSouth Africa. Ngiyabona lamuthi indaba yasemzansi kodwa manje uthi bani ekhuluma ngayo. Igama lami nguThabiso mfethu Maqumbana wohlanga media. Oh. Yazi ngathi ngikubone ku YouTube wena. Ungibone ku YouTube? Ngathi ngikubone ku YouTube noma wena kahle awukhuluma. Yeah bafo ya uyisho yami idlala kulokhuzana ku YouTube. Yeah. NginoNosipho la mfethu uNosipho engicabanga ukuthi intombi yakho mengabe besho la angazi noma uyamazi. uNosipho uthi wazi kanjani? uNosipho uthi uyindoda yakho uNosipho umazi? Ngiyamazi uNosipho uthi ngifuna ukuba neclue ukuthi lo ufuna ukuba neclue ukuthini bafo? uthi impilo uNosipho okhuluma ngaye. Wena intombi yakhe kuthi uNosipho uyazi bafo? Cha, ngiyazi kahle. Lo uthona kunabantu abazenza umuntu wami. Sina ngempela uyena uNosipho la. Kunabantu abazenza umuntu wakho? Ya. Kanjani? Like umuntu asebenza igama lomuntu wami azenzela kumina yabo. Afonele wena. Ya. Okay no bafa ngikho lapho kahle kahle but kunosizo mfethu engilicelayo kuwena kunosisi la uthe uba igama lakho sesi ngusno kunosisi ekuthiwa uSnow la uSnow umakhelwane kaNosipho ngakubo ke uyabo so uSnow uthi wezwa kuthiwa wena wathengela uNosipho ifone so njoba wena wathengela uNosipho ifone angithi amafoni mebechaza bathi abiza kahle ngalapho ama iPhone akanoma kuyiqiniso yini? Hayi iqiniso impela futhi. Wake wamthengela uNosipho ifone ne? Yebo ngamthengela. Okay. Ngalokho kusisi wayeselithola lokho ukuthi wena wathengela uNosipho ifone baxoxa noNosipho wagcina ethi naye hayi awotshela indoda yakhe ngiphathele ifone. Wayese ethatha u25,000 wakhe wawunikeza uNosipho. Wayesethi ke kuNosipho ucela ukuthi anikeze wena. uNosipho ke uyasho naye nangibandla la eduze kwami uyasho ukuthi shame wanginikeza imali njengoba wanginikeza imali nje wena wathi uzozubuye bese kuyima intombazana iyithola ifoni. Kodwa ke uthi ngenkathi uphathisela yena wamphathisela kodwa yena usejikile manje usethi koze kubuye wena kuyima intombazana ithola ifoni. Ngabe mhlambe mawucabanga ifoni intombazana izogcina ifike nini? Mana ke bafu. Kuthiwa ngimina ngani kwimali. Yebo baba.
hayi ngicela unginikeze noNosipho sikhulume naye angiyazi lento ngasengitshela yona kodwa because ngiyazi mina imali engakayino uyena onikwa yimini imali awunendaba zakho ya baba njani mama uyaphila njani ngiyaphila nami wenzani lapho omunye sisi nje ubaba bangasekhaya yimina lo papa kwenzakalani into ezincane wakho la soyilungisa yini manje wasekufonelwa mina ningani lapho Yebafo imali khona imali owayinikezwa uNosipho na ngifuna ukuthola lokho mina bafo kuphela mfethu ngicela unganijolisi ifoni yami bafa ngiyazi mali ngakho bengifuna ukuzwa kuyena ukuthi kahle kahle leyo mali wanginika nini ungayazi wamnikeza nini uNosipho imali nangu khona Nkosi yami ingaze sivala ifoni umnikeze nini imali khona soje date angikaze ngimnikeze Boqambelani kwamanga uqambelelana amanga musu kuhleka sisi uke wabuya yini lo bhuti ngicela ngibuzele kuyena ubhuti loyo ukuthi uke wabuya yini uke wabuya mfethu ukhona ngizwa kuthi uke wabuya kulonyaka ngani noma kuyiqiniso hayi angazi ngibuye mina ngibuya ngoDisemba kuphela awukazi ubuye kulonyaka hayi angazi uqamba manje kodwa imali akazi imali kodwa akwazi uyithola angiyazi Hebo bye bye budi angiyazi sho hayi ngiyehlelwa ke namhlanje awungiyavelelwa ke yabo namhlanje ngiyalingwa inkosi impela ayikho futhi imali nakumfana hayi uthi uzukwa nje kanti futhi naye ayikho futhi kwayiwona lo uzukwa ngicela ungibuyisele uzukwa wami yazi wena uzukwa wami nje ngingaze ngihlanye uhlanyiswa yini uzuka weNosipho wait siswami kancane nje ngiyabonga weNosipho ngicela ubuyise ingqondo ke manje kathi siswami ngicela uthatha ukudelela ukubeka eceleni manje because lento seyihlezi obalo you understand ngicela wait ngicela ufunde lento yokuzehlisa emntwini mengabe urongi awukwazi ukucela ukuhamba imali singayazi ukuthi ipi awukwazi no awukwazi ukucela ukuhamba imali singayazi ukuthi kuphi wayinika ba imali ngayinikeza wena manje wayinithi imali aniyazi ukuthi kuphi ngiyayicela ke phela imali yami okokuqala manje uyibiza ngozukwa kwayona lo mali yami imali lento uyeyisa wena uSipho bengingakwazi ukuthi usuyazi ungcono ngobusuku endwenza usuku omngane ngempela omngane usho kahle wena umdala Nosipho uba nothi ungathola isoko esenchina iphutha lami lelo lapho imali yami wakho uthi ngenze njani buyisa imali yami ke ngibangile isicefe isoko lami ngitshela ukuthi alikuthengela nama buyisa iPhone imali yami ke izintombo ngoba phela nesoko lisebenza lalela ngithi mina akusiliphutha lami ukuthi wena unalisoka anandaba nalokho mina ngifuna imali yami phela ube kuthi ifoni yasechanya uyayithanda uzothola isoka elisebenza echanya imani bafethu wait uzoyithathaphi uzoyithathaphi ngingenaphi mina nalokho ngiyasebenza mina ngingenaphi mina ngibuza ukuthi ngiyasebenza ngingenaphi ongaze ungifuxe ngalozuka wakho weNosipho welokhuzana weNosipho ngeyisa wena wenzani kancane siswami weNosipho la siswami ngathi uyabona bonke nalo itafula liempty asiphuzi la sidakwa la sonke ngizama ukukuvezela ukuthi mawuze la uzokhuluma nathi ungakhulumisi kumuntu engathi uqale wadla amajuba aqale before eze la uyabona njoba ulana nje sizokhuluma into ephilayo la awukwazi ukuzodakwa la akuyona indawo ukudakwa le you understand akuyona no ngizama ukuchazela ukuthi akusiyo indawo ukudakwa le awukwazi ukuthi ungathatha imali yomuntu engango 25000 bese uyabuza ukhuluma ukudelela lento oyidwelela awukwazi ukuzothi umuntu uzukwa 25000 lethame ngiya leyo mali waphethe la camera mana wethu why message oyifuna mana wethu nama camera yabona ke njengamanje sesikususe konke ke manje okuwrong kuthiwa kwenziwe uyena sesifocus kulento yemali ukuthi wena kumele ubuyise imali yomuntu unamali mina hayi ngeke uzukwazi ngeke uzuyisho lonto siswami sengishilo ngeke uzuyisho lonto leyo wena it's ida njengamanje sifonela uma wakho sikhuluma noma wakho ngoba wena umuntu mhlawumbe ozo-understandana kangcono nathi hlangana phela lento uzongena phela imali yami lena imali yami le wesisa ke akona uzukwa lokuwena uzukwa kuwena kumini imali ngizobona ukuthi umisa kanjani uzowusola uzuka wakho kanjalo manje uzobona ukuthi umisa kanjani uzobona mina myself lalela sisi ngeke uzophume la singazi sifuna siyiqonde kahle indaba yakho ukuthi ithini awukwazi ukuvela kuthiwe nje uhambile just like that ngiyayidinga ngisho ngabe uzukwa owami ngawusebenzela asikho nje isidingo sokuthi kuze kufonelwe ma sikuphi isidingo sokuthi kuze kufonelwe uzomela fonelwe phela imali yami ngiyayidinga noSipho imali yami ngizokwenza njani ngayo isidingo nje sokuthi kuze kufonelwe ma asikho imali yami nje okay kulungile uzokwazi ukuyikhokha wayengekho mamhla kuthiwa nginikeza Cela usiphi inamba kama wakho siswami ungabhalela awunayo inamba kama wakho hayi anginayo eyabo sisibakhe mhlawumbe awunayo ikhona ke yasiswakhe osifakele yona la uyazi ngekani hayi yasiswakhe phela umngane wami sikhuluma zonke izinsuku oh siyakhuluma nje zonke izinsuku nayo
phela kumele sesami kube khona umuntu owaziyo kini ngalento ngeke imali enkulu kangaka vekuthiwe Ngeke ngempela ke vekuthiwe nje just like that hayi ngeke Hayibo ngangade ngilobole ba ngiyolobola phela kushuthi ngale mali lobola bani khona umuntu avuma ulotsholwa wu angazi ke kodwa mina ngiyifuna wedobazane ndini ngiyifuna imali yami hayibo na umuntu ungathi uvelelo kakhulu umuntu la kule ndawo bakithi hayibo nalishwa usisi wakho omdala sesakho mdala awusifake inamba yama wakho la sisi ukuthi kanjani sifake la inamba yama wakho ungasifakeli inamba engekho sicela sifakele inamba eqondile kama wakho sikwazi ukuthi simlokhuze simfonele Ongenzeka kube usemsebenzini bosi ayibambe ifoni esemsebenzini azwa amazi bo phela umnganami ngeke ngimazi hayi bandla cha uyadelela ngane abantu ayibandla ukubona qala nini ukubona lokho ukuthi ngithatha ake sizwe la ake sizwe ukuthi uthini noma wakho siyabonga ukuthi usitike inamba ngona Yebo sabona. Makunjani? Siyaphila njani? Siyaphila. Wema awungitshela uyamazi lokuzana uNosipho unayo ingane ekuthiwa uNosipho? Yebo. uNosipho sinaye la mama ingane yakhe iyadelela kakhulu unengane edelela ngendlela eyisimangaliso and sila elokhuzeni sila kwishow ishow kuthiwa iwhy mina idlala ku YouTube mawami ngiyaxolisa ukufaka entweni ezingane into ezingane le ngamele ngabe siyakufaka kuyona kodwa sikufaka kuyona ngoba sibuka umthamo umonakalo ukuthi umonakalo uthanda ukuthi ube mkhulu nawe njengomzali uyafuneka mhlawumbe ukuthi sizwe ukuthi elakhe iside lithini kunomntwana la ofikile ekuthiwa uSnow thathu yamazi uSnow umakhelwane wakwakho Yebo ngiyambona impela yebo mesho ke uthi yena ngokweminyaka ulingana nosisi abadala abanosipho ngicathi kuyiqiniso uyakwazi lokho kunjalo yebo uSnow wanikeza umntana wakhe uNosipho imali engako 25000 yokuthi aphathise esokeni lakhe uNosipho kuthiwa unesoke elihlala phesheya so wayefuna yebo unesoke elihlala phesheya kuthiwa waphathisa untombazane lo uSnow wanikeza uNosipho imali 25000 ukuthi amphathisele ifoni endodeni yakhe ngoba amafoni ngathi abiza kahle cishe uke wayibona ifoni ephathwa uNosipho entsha angazi ke mhlawumbe ukuthi wekade ethe uyithathe ephi kuwena ekuyeyakhe ayekade ithengelwe yisoka lakhe anganoma uyazi ngalokho wengane yami ngicela ukukutshela ukuthi le ngane isingehlule impela yabo nje le itoro zishoyo kona bengingakaze ngizwe ngaso kodwa nje isingehlule kuningi umntanami asekonile manje ke njoba sikhuluma naye la usitshela ukuthi kwamali inuzukwa uyini 25000 uzukwa we understand and ingane yabantu kade ilindile ifoni ayifiki masifonela isoka lakhe phesheya lithi isoka lakhe ayikho imali awake bayinikezwa uNosipho maye sengithi ake ngifonele wena njengomzali mhlambe ngoba intombazane iyayidinga imali yayo but angiboni kahle la inganeni yakho noma inawo lo mali noma kayinayo ngoba ikakhulukazi nje abaniba umakhelwane nje ukona ubudlelwane angiboni ukuthi ngingaba kuhle hayi kumanje mama mabona njengoba ngikhuluma nawe nje uzilungisela ishirt lakhe akanokuthi lishonephi uzikhululekele yeni webantu lengane ihamba ingihlaza lengane yazi mntanami ngizokhuphukela ushukela ubudlelwane esinabo nomakhelwane wami kodwa mntanami engingalisho nje ukuthi ngizovele ngiyikhokhe makuwukuthi kanjani le mali ngizovele nje ngiyikhokhe ngoba angifuni ukuthi kube khona ukuqhekeko nangu untombazana uSnola hawu wemama unjani ma ngiyaphila kunjani ngiyaphila noma ngingaphili nje into etheni ma ayisangivile ingane yakho la uNosipho waze wangigila ma kodwa ntombi yami uNosipho ngamnikeza 25000 ngoba ngithi angiphathisele ifoni ngale phesheya uNosipho uyidlile yonke imali ekugcineni uyangeyisa waze wakuhlaza uNosipho waze wangeyisa waze wabuhlaza uNosipho angiyazi lento mina umntanami ngibhlungu nje ngixolele kakhulu ngiyaluza udaba akuve sengiphoxekile bengingalindele nokuthi ngizoze into enjena mntanami
ngiyamxolisela ngoba usengehlule nami ayikho indlela engingayalanga ngayo sashaya naye nobaba wakhe sashaya nayo kodwa nje nami usengehlule ngizoyikhokha mntanami. Hayi manje ngendlela engiphoxeke ngayo ungivezele elinye iside uNosipho ngingalazi ngaye ngoba phela hayi angikazi ngimbone nje namhlanje nje uvutha imali ngaba okuhlungu kakhulu inkulu kakhulu le mali and yena uyibiza ngozuku kumina nje inkulu le mali mangeke ngize ngikwazi ukuthi ngithi ngiyaniyekelela kuyona ngiyayidinga kakhulu Nkosi yami. Awekho amazwi mhlawumbe onawo for wena Nosipho ngoba nangi nawe ukhona eduze kwami. Uyabona wena Nosipho ngane yami. Yebo ma. Yabona njengoba uphefumulo usahlandiwe nenyama. Ngicela ukuthi ungadidwa yilokho mntamami. Ngoba lamaphutho wenzayo uzobolela ejele. Futhi uzozisola ngalokho ngelinye ilanga ngoba uzongikhuphukisela ngoshukela. Yebo. Uzongikhuphukisela ngoshukela ntombazane uma usolwa ungayenzi lento ojwayele ukuyenza la ekhaya. Ungayenzi ngaphandle lento ngoba uyangihlaza ungithela ngihlazo ntombazane. Yebo. Ngiyangizwa? Yebo. Ngiyangizwa mthini? Yebo ngiyezwa. Lamadoda lawo waphi izimali? Wawathenga ingane izambane nerice la ekhaya sitheke uthatha imali uyipha amadoda. Ima-ke wema ngisezwa ke kahle lapho. Mangabe uthi wengathenga ingane izambane nelayisi ukuthi kudliwe lapho kwakho ngemali kabani? Angidle imali esikhuluma ngayo imali yasinole omakhelwane wakho. Kwafuna lathathe yona athenga ukudla kwalapho kwakho. Uyabona ngane yami. Akaze ngamupha umfana imali, akaze amnikeze. Ngithe umfana akamnikezanga wayidla yena self. Yabona ngane yami kulungile. Ngizozama ukuyikhokha imali ngoba manje ngikhushukela ushukela ngathi noma ngifanizwa kahle. Awukahle wema uyikhokha njelani uyikhokha njengoba injalo noma uzoyihlephula. Mntanami ngizoke ngiyihlephule lo ngiyihlephula ngizoke ngiye nathi mina ntombazane sike siyoxoxa ngiyoxolisa. Kuyokusiza ma ukuthi ungikhokhele Nkosi yami imali yami ngoba ngempela ngisekho mnandi okuhlungu kakhulu lengane ingeyisa ngalendlela yokuthi ngisho ngabe bengicabanga ukuyixolela akusavuma ukuthi ngiyixolele ngiyazi ukuthi wawungekhe idla lo mali kodwa Nkosi yami ngiyacela nje Nkosi yami imali yami ibuye kumina injengoba injalo anginankinga nokungayikhokha kancane. Ngiyabonga mntanami ulamukele. No mama siyabonga kakhulu ngicabanga ukuthi ke okunye sesokukhuluma ngale ngamafoni nendlela mhlawumbe yokukhokhelana naye ngoba nibo makhelwane ngicabanga ukuthi nizokwazi ukuthi nikhulume futhi siyafisa ukuthi kungabe ukuthi uyifaka kanye lo mali kube ukuthi uyayifaka until iziphelele ngaphandle makuthi yena uthi hayi noma sekulungile it's okay ungayiyeka mase ingaka akusena nkinga but mayesathi ifake ngiyacela ukuthi nivumelane ngosuku ozoqhubeka mawami uyifake siyaxolisana ukufaka kule nkinga siyazi ukuthi awuqhuma uxhasi kuyona but because umntwana wakho ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe kukhona indlela ekumele ungenelele ngayo njengalokhu nawe uvuma ukuthi uzokwazi ukuthi ungenelele siyabonga kakhulu. Siyabonga ma. Izwa nje uma wakho izwa nje Nosipho uyayiphoxa kodwa shame uyaziphoxa nje lento yenzayo umngane nje angazi ngoba phela sukhulile izwa umzali kumnandi nje umzali mangabe sesho kanje hayi ngeke Nosipho khula phela manje ubona ukuthi right Nosipho momngaka Akukho right. uyidlani imali engaka sisi Angazi. awazi ukuthi uyidlani Angazi. Angisakhumbuli sekukudala. manje bocabanga ukuthi ngeke ngize ngiyifune imali yami noma ngeke ngize ngithole iqiniso buka manje skephi ukuba wangitshela nje kuqaleni ukuthi hayi ngeke kwenzeke iphutha la ngaba sikho la ngabe mhlawumbe kade futhi sayithola indlela yokuthi sisombulule lenkinga esibhekene nayo uleke ungenza isilimo uthi ifoni izofika naye umuntu izofika naye usho 25,000 like ama 1000 awu 25 awazi wenzeni like yazi ngathi sikhuluma nge5 cent nje uthi angazi ngibambile usweet abambalo 25,000 awazi wenzeni fanele ngazi ukuthi wenzeni phela mithi ubiza ngozuku yena ubiza ngozuku 25,000 kumele ukuthi angazi ukuthi wenzeni Yazi but uzuka igama lesho iwhy mina igama le TV uhlanga media kunezinto ezihluleka ukuthi ukuzibekezelela nje umdalo kunezinto ezihlula nje ukusibekezelele ngoba uyabona ukuthi yabona ngaze kugcine mhlawumbe kugcine kwenzeka izinto engathi zimaphushana kanti siphambi nakwamakhamera yabo
ezinye izinto engathi singazibalekela nje sizama ukuzivika sigcine siphumelele futhi ukuthi siyivike. Siyabonga kakhulu wena umuntu othanda ukuhlanga media, siyabonga kakhulu emntwini obukela lolu hlelo. Thina ngoba sisitholile isisombululo sikhulumile nabantu abanengqondo esebenzayo bakwazi ukuthi barizine babone ukuthi okay sibeka naphi ukusuka la kuyala sicabanga ukuthi siqedile. Yileyo vele inhloso ebeyinkulu kakhulu neqiniso futhi litholakele. Siyabonga kakhulu. Ebo. Yabona akekho umuntu onyanyisa njengomuntu ofuna ukuqeda ubudlelwane nomakhelwane wakhe ngoba umakhelwane wena umuntu okuzwa ngisho ukhala, wena umuntu okuzwa ngisho usenkingeni, kungekho umuntu okuzwayo afika azokusiza. That is why kuthiwa musu ukushayela umuntu omakhelwane because kwesinye isikhathi uyophelelwa ukudla kufanele ukuthi uhambe uyonana. Awusakwazi ukunana ngoba manje unithandana nomakhelwane. Vele once nabasebudlelwaneni uba namahloni, kuba namahloni oba nawo. Yazi omunye umuntu ukathi esemjolweni thola ukuthi usaba nje ukudla phambi kwesoka lakhe, intombazana isaba ukudla nje ukuhlafuna phambi kwesoka. Cabanga into ukuthi uphile phela ukuthi uhlafuna ugwinye bese uyaphila. Hayi kodwa kunzima kuhlafuneka phambi kwesoka lakhe. You understand? Zikhona izinto ezisabekayo nje manjola, yabo. So ngibuyela kulento yomakhelwane ukuthi no man, awukwazi ukuphatha kabuhlungu umakhelwane wakho. And le ntombazana iyadelela ngalendlela ukuthi engathi ungayibamba uyisoconge ngoba izinto ezikhulumayo ziyanyanyisa. Yabo, intombazana ekhuluma into enyanyekayo nje mayikhuluma ngoba ayimazi omunye umuntu. Akuphileki nabantu abanje. Akuphileki nabantu abayulohlobo lo labantu. uNkulunkulu angazo elidala kanjani lo hlobo labantu ngoba lo hlobo labantu uhlobo lokubhonywa each and every day. Kumele uhleze umbhonya ukuze akwazi ukurizina because ikhanda lakhe angasalisebenzi. Awukwazi ukubiza 25,000 uzukwa yini uzukwa ngoba kuzohlanganiswa ukuze kuphuma usheleni kumele kuhlanganiswe uzukwa abawu2. Ishumi lakhiwa ozukwa lakhiwa osheleni abawu10 ishumi. Hayi ozukwa cabanga ke phela uzulu ukuthi shuthi kahle kahle uzukwa into engelutho. Nkosi yami ngoba phela ukuqala kokusebenza kwemali uqala kusheleni so okay usheleni lo njoba kuyisheleni nozukwa abawu2 shuthi mawungababeka labo ozukwa abawu2 phinde ufike qeda omunye u2 koze kugcine kubili ishumi. You understand? But uzukwa nje uzihambela wodwa ilutho u25,000 ke lo uzukwa cabanga 25,000 ama1000 awu25 uzukwa like uzukwa hayi bafethu ngeke udelela ngenye indlela. Ngithanda iqiniso lesoka lakhe mina ukuthi mangabe selithola ukuthi kunento kanje hayi ungiqambela amanga ngikhiphe lapha ngikwazi lokho akwazi ukungisendela imali mina. You understand? Akwazi ukungisendela imali. Sigebengu simbiza ubaba my foot uyisigebengu ubiza u25,000 ngozuku. Noma wakho umama oneqiniso sifuna umama banje. Sifuna umama abaneqiniso thina abangayivikeli ingane mayisehlathini. Uyabo mina bengithi mhlawumbe umama uzothetha ngokuthi awu mntanami ungabe useza ke nje ke kumina ke ngumakhelwane wakho uzongibikela ngalolu daba. Mina bengicabanga ukuthi mhlawumbe ngakuveza naloko ngoba manakhile into yokuqala kumele uyenze ukuthi usondelane usondele kumakhelwane umtshela makhelwane nginenkinga ungazi uyayiveza ebalazweni ukuthi senginenkinga ethe but akuqala ukukhulume naye mayehlula kuyima uyithatha indaba uyibeka kwenye level. But at the end of the day sijabulela ukuthi thina owathi umsebenzi wenzekile ukuthi makulunga inkinga zabantu. Yabo ngoba uma ngabe uzothi mabazwane labantu yobulimaza le ntombazane kuyiyona eyoniwe because ideleliwe vele namanje ngaphezulu kokuthi kudliwa imali yayo iphinde yadelelwa futhi ngaphezulu. Izinto ezikanje asozibuka ngelenye ihlo. Ngama lami ukuthi Thabiso kaCele.